Amahlamvu lawa akagwava ne. Amahlamvu kagwava lo. I-China guava ke le. Ekhona la ngasekhaya. La bahlali. Uma kuwukuthi la usuke ufuna abantwana noma ufuna ukuvula inzalo, uthola amaqabunga kagwava. Uthola amaqabunga kagwava, lento uyiphuza after icycle yakho ye-menstruation, okay? Uyiphuza after icycle yakho ye-menstruation. Uma kuwukuthi uqede namhlanje then ikusasa ungaqala uphuze, okay? Uyaqala uyiphuze. La uthola amahlamvu kagwava. Mhlambe amahlamvu kagwava angangezandla eziwu-2 ne. Ubese ungitholele ujinja. Ubese ungitholele induku zama-cloves mhlambe noma zingaba u-20 ne. Ubese uthola umuthi ekuthiwa ugobho, ubese uthola uzibu. Le mithi le uzoyithatha uyipheke. Ukupheke lokhu kubile at least 15 to 20 minutes. Ubese uyakuthatha uyakusefa. Ukusefe ukufake emanzi elenzaneni, ufake ku2 litha wakho. Lento uzophuza into engangemagi. Imagi le esetshenziswa emakhaya yenamela ethi nqenqenqenqe. Phuza imagi ekseni in an empty stomach. Ungakodli lutho 1 hour before kube khona into ozoyifaka esiswini. Uyiphuze lento, uqhubeke uyiphuze continuously. Uyiphuze. Ungayiphuzi ujahile. Uyayiphuza lento, nobaba wakho ngapha naye angayiphuza. Same thing applies nasemadodeni, iyasebenza. Phuze lento izoklina, ikline. Ungayiphuzi ujahile ngoba uma ngaphane lento uzoyiphuza ujahile. Ujahe ukuthi ngifuna ukuthola ingane manje. Ni end up nenza ama mistakes manisebenzisa imithi ukuthi nikwazi ukuthi ni conceive, noma nimanisebenzisa imithi yokuthi nikwazi ukuthi nilungise izinto enisuke nizilungisa. Kuphuze lokhu. Ulokwana ukuphuza nje ekseni nantambama akuyona into ebabayo, ayimbanga. Uzoyiphuza nje, uyiphuze ikline ngaphakathi, ibulale izifo, ilungise amapayipi, ukwazi ukuthi ubambe kahle yonke into yakho ibe right. Unless kuwukuthi ke uvaliwe. Mangaphane kuwukuthi wavalwa, ngitholele umsila wehashi. Thola umsila wehashi ungishisele wona ube yinsisi.